wakhala ethi yena ulahlwe na igazi lakhe. Wabe sefunda enye indatshana baba efonini yakhe ngendoda eyayicabanga ukuthi ayinanzalo. Kuthiwa bakwa TV bavakashela le ndoda emzini wayo bayitshela ukuthi empeleni inendodana ayithola nomfazi wayethandana naye kudala. Manje uphutha liyenzeka baba wayesebhala lowo ncwadi naye ethi ufuna ukuthumela abantu bakwa TV. Ngathi mangiyibona incwadi ngathi mina hayibo phutha liyenzeka uzokubulala uphungula. Wathi uphutha liyenzeka ngeke ayithumele baba. Manje labantu bakwa TV bayisiza ngempela le ndoda. Hayibo baba mina ngiyazi into enje. Angiyazi ngempela into enje myeni wami.